Ngiyakwamukela mbukelo khona ekhaya okhulumayo umthandazo Dlamini kwe-30 Mpumalanga. Sifuna ukugijima sibhekana lodaba bafowethu. Ngiyabonga nonke eningibukelayo enilandela kuphi la YouTube, TikTok, Instagram. Ngithi kuba nibusise anikhanyisele vele usifundisana sakhana ezimpilweni zethu. Kunento efuna wathiwa usuyathanda ungayenzi. Ungalilahli ikhaya lakini. Ungalilahli ikhaya. Noma kuthiwa ekhaya kuneyinkinga ezingakanani, manje uvusa umuzi wababo wakho. Manje kulukhumhla lekhaya kini. Especially uma umuntu wesilisa. Yiba nelikakho noma yiba nelikini noma yiba nendlu ekhaya. Uma wesifazane somthwele umuntu wesilisa, mbuzo ukuthi uyikuphi ekhaya. Ekhaya wakhileni na? Sihlupheka kanjena nje sesihle ini emakhaya. Izokwazi ukuthi idlozi likubona ukuthi lo muntu wesimame lo uze ngokuzokwakha kahle kahle manje inkinga ekuphi ila lo mntana ethoma umfana. Ungafiki nje ukuthi yonke into imnandi hlala emadolobheni kudliwe kamnandi kukhohlakala ukuthi ekhaya kwakho noma ngakhiwa i-one room. Wenzela kuthini mhla kuthiwa lo muntu lo soshonile inkinga enibhekana nazo nini besimame nasekuthiwa umuntu soshonile awesilisa. Kuthiwa imali nebenidli kanti imali thina besinganinikezi mina imali bengingakunikezi bengingafuni imali yami. Kubhlungu into evela abantu besifazane uma sekuthiwa indoda seyifile noma umfana sewufile kuthiwa abedla imali kaBhuti noma kuthiwa ayikho imali abeyithola imali abeyidla. Make sure ukuthi umuntu omganayo umuntu ofuna kwakha naye umuzi uyakha ekhaya kubo beyasupporta ekhaya kubo ngoba kunzima nasekuthiwa umuntu soshonile kanti behamba ngemoto yahlukahlukene anemali zakhe agcoka impahla zekudula sethiwa sekuyiwe ekhaya kubo kongcwatshwa sekufanele afike kubhaceke lapha kwenza umkhace ufaka ithende akhishele khona ahamba emathuneni lapho yasowuthulile akasakhulumi lutho. Kumcoka ukuthi ekhaya ungalilahli nabantu ophila nabo babheke futhi uma ulahle umuzi inkinga esinazo emakhaya ehlukahlukene ungalilahli ikhaya. Ungalilahli noma ungahlala edolobheni kodwa ekhaya ungalilahli. Mabe khona lapho ukuthi khona wena ngukakho noma kukini noma indlu yami le eyakhiwe yimina noma kuthiwa sengiyagula ngiyophumela endlini yami noma kuthiwa sengifile ngiyophumela endlini yami noma ngiyophumela ekhaya kithi noma ngiyophumela kuphi la kwami. Ulahle ikhaya uyilandela isicalekiso namabhadi namasho. Ikhaya alilahlwa. Manje inkinga ekhaya kini phuma wakho umuzi wakho. Abaningi bathi ngiphuma emakhaya abathi ekhaya kubona izinkinga asizwane ekhaya kwazithini. Yes siyavuma lokho kuyenzeka vele yonke indawo. Make sure ukuthi uyazama ukuthi uvuse lowo muzi sibe khona isibonzo sekhaya kini ngoba ungakwenze lokho ekugcineni uyozisola. Thuka umuntu ohlala ekhaya unkosikazi hlala ekhaya untombi yakhe hlala emchashweni. Iningi inkinga ezivelayo la emchashweni abantu nasebashonile umuntu asaziwe ekhaya kubo abantu abaye emakhaya noma ekhaya kini izinto zotshani kusemakhaya but sisisho ekhaya kusekhaya. Ayibe khona le 2 rooms lekhaya ube uhlala eGoli. Ayibe khona le 1 room lekhaya ube uhlala eGoli. Mhla sokufile ubosondake abantu abadala esebakhulile ngasekho emhlabeni abanye bakhona bona umuzi wasekhaya imizi yasemakhaya nemizi yasedrobheni ayifani. Emakhaya babakho umuzi bameka sure ukuthi bashare ispace sethende hayi ukuthi bahlongoza ukufa bayazi ukuthi ngelinye amalanga liyawukuma ithende la. So nawe ungakhohlwa ngelinye amalanga uyalidinga ikhala kini yodinga umuzi wakho wena bungwe bakho wena wesilisa nawe wesifazane mtshele lo zona ukuthi ngicela ikhala kini uze kusasa mhla kuthiwa nginenkinga mhlawumbe ngiphelele isisi or izinkinga ezingane libe likhona ikhala. Abantu abaningi nayifika kumuntu angeke relationship emnandi ekhaya sebafa ekhaya sezwani asihlala edolobheni vele nivu umnandi bemali imali iyaphela umnandi beyaphela. Ikhona into ongeke uze uyiphikise seyifikile kuwe kufa. Mhla kwafika kufa ngapha nangapha akube namngani kuba nguwe nje kanje wehle emzimbeni uphume ilonda ugule bakubalekele bangani zibaleke intombi izancinda lezo phela isithi sizama kwakha nazo imizi. Mbule khona ekhaya awuchika ukuthi umuntu ohamba naye ukuyisa eweni noma ukuyisa kuphi ekuphiyeni. Inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya. Ungalahli ikhaya igaba legcinisho le ekhaya kusekhaya. Noma kuthiwa ekhayeni kuhlushwa kangakanani lungile hlala edolobheni uhle uyohlala ekhaya edolobheni noma kuthiwa usoshonile kuthiwa ufe wakhe wanduma kulungile kukhona okwakhile nawe ekhaya kusekhaya. Inkosi ibusise.